Phinde ngikubingelele mbukelo wami, ngikubingelela sosukwini lanamhla. Usabingelelwa yeke inkeshezane kashukela. Eyasala ziukhumeza ngakubethela thula. Uma khunywashiya unqasitshitshu mashelelo zama kulosa kodwa into ziyonakala. Umhleza hletshwa bafazi amadoda. Bukeli. Siphinde sandawonye, siphinde futhi sakuyinkundla nakwingosi yethu. Ethi sidla ngokhezo oludala. Namhla mbukeli ngiseze nasi isihloko esilethwe ngomunye wababukeli. Mbabukeli ngiyayijabulela into eniyenzayo. Ngiyanikhuthaza ngoba nami niyangikhuthaza manenza kanje. Namhla futhi ngithe cha isihloko angisikopishe phansi ephepheni. Ngisifunde phambi kwenu ebese ngiphefumula ke ngisusela kusona isihloko. Okusho ukuthi esanamhla mbukeli isihloko sifundeka kanje. Nkeshezane mfowethu ngokolwazi lwakho inkomo enjani ebizwa ngombeko? Inkulu indaba. Bukeli akweke ngiyithathe sakuyendlala nayo njengoba ke ngikwenza naphambilini. Ngizothi mbukeli kuyakuthuma isisuka indaba ngasohlangothini lube wensizwa. Sizwa ke siyibonile intombi yayiqomisa yaqoma. Sekufika isigaba sokuthi ke manje sekufuneka kube khona ke abasuka kube wensizwa manje sebeyocela okuhle kubo hayi intombi. Baye bafike lapha na ke kube nemidlalo enziwa kuthiwa onkolamthini, inqaqa amazinyo, yonke leyo midlalo kuthiwa ugwayi mama. Imidlalo nje edlalwayo le eyayenziwa ngendlela yokuthi axatshenwe. Kepha yayenziwa ngendlela yokuthi siyavivinyana, siyancokolisana, siyadlalisana. Namhlanje kodwa ke sekuyethusa ke indlela sekwenza ngakhona. Indlela esekubizwana ngakhona, imali eyithusa ngakhona akuseyi umdlalo. Kepha sekubuka sekuyini indlela kwenza ngakho. Kodwa ke ake ngedlule kulokho ngoba isihloko sikhuluma ngenkomo. Mbukeli ngizothi uma sekuhlelwe lapha endlini abakhongi kunye nabo obaba abazala lentombi. Kuyakube nezingxoxo zokuthi njengoba kufanele kube khona isenzo sokulobola. Kunobe khona isenzo sokuthi abakubo wensizwa bakhiphe okobe kushiwo abakubo wentombi. Futhi ke ngoba siyazi babukela ukuthi isikhathi esiningi indlela esenza khona sihambisa ngomthetho lo esanikezwa wona kufanele siwusebenzise. Siwunikezwa ngumlungu okuthiwa uTheophilus Shepstone, owaziwa ngokuthi uSomtsewu kaSonjica. Inkomo ke nje kuthina abafokazane esingebo amakhosi esingezinduna esingezingonyama kuba yishumi lenkomo nenkomo eyodwa.
Futhi kulo 11 ke weinkomo kuyishumi nanye uma sekuxoxwa kuyabe sekuba khona ke akushoyo kubaba wentombazana ukuthi cha bakhonyana bami into engizocela ukuthi uma ngabe isiyenziwa sekuthi nifica isigaba sokuthi niletha lezi impahla engiyishiloyo ukuthi inani nani engifisa ukuthi nize nakho ngapha zinkomo engaka kanjalo ngoba phela kusuke kunezingxoxo eswexoxo uyasho kubaba wentombi futhi ke athi einkomeni lezi enizoyiletha ngiyocela ningishiyele yodwa ngapho ngakini leyo nkomo ngiyayibeka lapho kukhona umzuzu engoyisebenzisa ngawo kodwa futhi ngobe ngiyisebenzisela khona lapho umntwana wami ayobe endele khona futhi njengoba kuthiwa nje ngumbeko ingoba ibekiwe inomnini abanye bathi ngumbekwa abanye bathi ngumbeko okusho ukuthi embukeli ke uma ngabe kukanjalo uyathola abanye abantu bayibiza ukuthi isigodo baze bathi isigodo basusela phina ngizokubekela ngesihlahla isihlahla sifike sibe side ebese ufika wena muntu ufika usigawule noma usisahe uma sesuye phansi uyasihlunga amagatsha lawa sekusala ke manje ugodo ilona ozolithwala kuhambe nalo kwenzani noma ngabe uyokwakha isibaya noma uyokubiya noma uyokwakha ngisho ini kepha lokho kusuke kusele phansi okuyisiphunzi ngoba phela indlela ebekade kugawulwa ngayo kuqala bengafani nale sekwenza labantu bemshini ledumayo manje beluze lube luthothi libange lude libanga kanje kodwa uzoshaya emaphezulu sekusala lokho okufishane ke manje okuthiwa isigodo lesigodo ke egcineni sizowoma ngoba sesihlukaniswe nebesiphilelana nabo ngamagatsha kunye nesiqo uhamba kwesikhathi sisuke sesomile babuya ke sebezosigquzula bayosibasa futhi njengoba ke bethathana lenkomo beyibiza ngaleli gama bayifanisa nakho ukwenza lokho engishoyo ukuthi ngenkathi seyithathiwe lezi ezisiwa kuloya muzi kukhona esele esazophinda iqhuzuleke kuzenzisa umsebenzi othise inkinga lapha engisala khona ke kodwa ngimukeli kuyincazelo abantu abanokuyisho ukuthi le nkomo isuke iyinkomo esalela ukuthi iyona yakumngenisa esithebeni ngiyasala mukeli ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi umuntu owakhanyile eganisa ingane yakhe kwanene kodwa phinde yena kuthiwa ngenkomo yakwakhanyile ungenisa umndodakazi wakhe esithebeni sakwanene ungacacelwa kahle ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi kube umuntu wesinye isibongo ungenisa umntwana wakhe kwesinye isibongo esithebeni sakho because ngokwazi kwami mina masikhuluma ngokungeniswa komuntu esithebeni ngumndeni wakulowo muzagane kuwona
owazi ukuthi okay manje into eyithize igabe eyithize efuneka umuntu uma enda egana ufuneka azenzelwe efuneka wenziwa umndeni ebese kuthiwa ke manje ke lo muntu usengakhululwa ke manje ukuthi usengangena esithebeni akwazi ukudla ngokukhululeka sekufuneka umndeni ke manje ke uyibone lento ukuthi ithanda ukuba liphutha uhlangane uthi cha wemzwa kwethu umakoti usenethuba elingakaphela ecacile la ekhaya lo muntu usungofakazi wachanguza esigcaweni akakhulule phela akwazi ukuthi adle kuye nathi uma sidla akhuleke abe sekhaya sekuba isigaba ke lapho kufuneka khona manje kubanjwe imbuzi umndeni ke usuhleli ke usiyabikela ukuthi cha umndeni wakwethu namhla ke sikhulula umakoti wethu masibanibani ukuthi akwazi ukudla nebandla akwazi ukudla nabanye abakoti akwazi leze ukudla nomama ukuthi njengoba efika nje uzobamba indawo kamama ngoba abanye phela bagana vele kusuke sekudingakala ngoba akekho umuntu kulolo ceke ose umama sofuneka nafika abe umama ngakho ke siyamphoqa ukuthi akathi uma umndeni uhlangene ahlale nomama ngoba kumele umama wala ekhaya okusho ukuthi embukeli ke esimene esinjengaleso usuke ke esengeniswa ngaphakathi ke ezithebeni naye ahlala khululeke lenkomo ke leyo mbeko isizolandela ngemumva ngoba inhloso kababa wakhe umakoti yokuthi ayibeke ufisa kube khona isigaba sokuthi imindeni yomibili kihlale ke manje abakubo kamakoti abakubo wakhe lo amganileyo kusho ukuthi abakwamkhwenyana ukwazi ukuhlala uma uthi nje kule yandlu kuhlelo omama kuyazi ukuthi kukhona omama abakumakoti khona omama abakubo kwamkhwenyana nako baba kanjalo udliwa ke manje lokhu kudla ke manje kwale mpahla ezoba isithebe sokuthi sikhululekile manje sesimndeni sesizihlobo hayi ukuthi uzofakwa yebo lo mesa afika uphethe uzoyibaqobela vele ngawo lapha ahleli khona umakoti ngoba phela inkomo kayisele ngoba nayo ayibulawa abantu bakubo wakho umkhwenyana funeka baze bafika abaniniyo abayibeka la ekhaya bafike ke bayibulale ke noma bangacela ukuthi hayi ngoba sesibonile basemzini sicela nisenzisa ukuthi nokuthi siqhubeke nomsebenzi ukuthi ihlatshwe ihlinzwe kwenziwana sesifikile sibone nansi nje uyishiya kwethu so ke manje ngiyasala ukuthi uma ngabe ke uzwa abanye bekhala ukuthi bafika isihlatshiwe uyihlaba kanjani into ngeyakho ngoba lenkomo ibekiwe ngapha bathi izomfaka esithebeni umfaka kanjani umntwana wakho lagane khona kungekho kwakho okusho ukuthi kukhona iphutha elenziwa abase emzini ongenzeka ukuthi babambezela ingane bengayifaki bengayinikeza indla kudla uze kufika isikhathi lo baba ufuna ukwenza into yakhe naye bengakwenzile lapho akakwazi ukuthi ubaba wengane anganikeza ingane igwele ukuthi ayongena esithibini somunye umuzi abakhona lapho ufuna benze lokho hayi yingakho ngithi ngiyakuphika mina ukuthi isuke ingeyokumngenisa esithibini ngiyakuvuma ukuthi isuke ingiyokuthi ke manje sesihlobene sesumndeni akwesihlaleni sidle ke namhlanje ngiyakuvuma lokho kodwa ngisho nawe kuvuma kepha mina ngiyakuvuma ukuthi le nkulumo iyayichaza iyayicacisa yona ngokwayo ukuthi uma sikhuluma ngenkomo okuthiwa iyisigodo inkomo enjani uma kuthiwa ingumbeko inkomo enjani uma kuthiwa ngumbekwa kuye ngokuthi izifunda noma izigodi zibiza ngayiphi indlela ebiza ngayo kodwa nje iyindlela eqoqekile yokuthi iyayichaza yona lento ukuthi ikhuluma ngani ibhekephi yabo
So ilokho mina mbukele bengithi nguveze bese ke ngicela futhi nambukela ukuthi uma kukhona obusafisa ukuthi nawe nje ububukela ngingasasho umnikazi wesihloko kodwa nawe ububukela ukuthi lenkulumo isalaphi makhola esala khona wengeze ake wengeze ngizwe ngoba enye into engake ngayizwa engithi ake ngiyikhulume abanye abazali la ingane isuke igane khona babe nawo umkhubo ukuthi libe lidi ibanga umntwana wabantu enganikiwe indlakuhle kuvela ukuthi omunye wathe yotheza esenesikhathi engakwazini ukudla inyama ngoba kuthiwa nje umakoti akayidla inyama emzini uzaza anikwe indlakuhle qala futhi uma efika ehlathini yotheza inkuni azopheka ngazo atheza umntwana abantu athi uma eseqeda nangi inyamfu phansi kogodo yenyoko ubhulube sazi ubhulube abanye bathi insuzi lebomvu hlala inonile leyo nyoko kuthiwa ayibulale umuntu wabantu ayithathe ngendlela ayiphatha ngayo ahambe nayo endlini afike endlini ayihlinze ngomese wakhe la afika nawo ayihlinze aqede athi uma eseyihlinzileka ikhiphe ngaphakathi amathumbu nqamla ikhanda einkobeni zakhe ayiphekileyo lapha njengoba phela kwakudliwa inkobe kudliwa ini phambilini lokudla sesikudla nje kuyafika nenqubo yabelungu kusho ukuthi la ebhodweni ayinqamulise kanje njengoba usukwenza ivusi amboze kubile lo muntu usenesikhathi ehalela inyama kodwa uboshiwe kulomuzi akwazi uyithola ngoba kuthiwa kufuneka azanikezwe kusho ukuthi kukhona ukungezwani hleze kwakhona ngaso kusho ukuthi-ke uma abe ibile lapha kwenzayo umuntu wabantu aphinde abuye azokhwezela lapha abuye abone amanzi angakanani engeze makufuna engeze amboze aqhubeke izinto azenza ngasidalwa leso ngaNkulunkulu loyo kuvela ukuthi-ke ahambe umamezala ongenzeka wayefuna ukubona uphekeni noma hleze wayesebona ithuba engabuyi ukuzokhweza hleze ibhodwe likamakoti hleze liyasha hamba afika avule ibhodwe adibane nento engaxoxeki avale lo bhodwe ahamba otshela ubaba baba into engiyibona ebhodweni likamakoti ngiyesapha ngicela nawe uzoyibona babuye nobaba nafika ngenkathi bephuma angene yena hayi bese bemcela acela ukukhuluma naye ndoda umakoti kwenzekani lapha ebhodweni sibona into esingayiqondi kahle abese yasho umakoti baba senginesikhathi ngidinga ukuthi ngabe ngidla inyama so nginede ngabona lesi silwane ngaseke sengithatha isinqumo sokuthi angivele ngizosipheka njengoba ngenzile futhi ke emva kwalokho ke ayibese besho abazali bethi no ngane yami kusuke namhlanje siyakhulula walanda imbuzi esibayeni ubaba mntanami nakho yize umndeni ngasawubizile ngikwazi ukukhuluma nawo kodwa ngoba sengifanele ngikwenze wakwenza ngokwempoqo ephoqwa isimoti ingane isizigcina yenza into ethusayo ngenxa ukuthi kufuneke ilwe izinto ezingaziwa ongenzeka ukuthi hleze abangakubo kwayo babiza ngokwedlulele abazali bazi baba nenzondo phezulu kamakoti asazi yikho ngithi ke mbukeli uma sikhuluma ngenkomo yombeko sikhuluma ngenkomo enjalo njengoba ngicacisile ukuthi inkomo esuke ibekwe ubani uyise kamakoti eyibeka emzini ukuthi bangayilethi uyisebenza isikhathi ayisebenzisa ngayo ebese kuba ke inyama impahla manje iyokumngenisa esithebeni iba incindezi yabasemzini bamngenise bona futhi qala bophi abasemzini bangenisa umakoti laba bakubo wakho umakoti bazokwenza lokhu ukuthi ahlaleni sidlile usuwavunyele vele ukuthi angene so uma ngabe sekuzoba ibona abathi befika kuqala lo engakangeniswa yile ndawo ileso sikhathi uzobe sekukhona umuntu othi uma ebuka ayitshela ukuthi
bebemngenisa esithebeni ngale nkomo, kanti cha ihlangene ukumngenisa kwayo esithebeni, uvele vele usuwangeniswa. Bukela akwesibonge, sibonge ithuba lakho, sibenge umzuzu, sibonge konke oyidela ngakho uthi ulandelele le nkundla, ulandelele le ngosi, asibambisane siye phambili. Ngiyabonga.